Angazi ukuthi sikholesani mawelewele singakonazo. Awumfuni nje umuntu wesifazane eduze kwami, angazi ukuthi kwenzenjani. Awumfuni umuntu wesifazane eduze kwami, kwenzenjani mawelewele? Ugqosha kwasanje. Ngithi ngizama ukuvusa nawo umuzi kababa hhayi. Ngoba phela ngakutshena mawelewele ngathi thatha noma ugqabashe, ukuqabasha akanamuntu singeke. Uze uphile impilo ngoba manje angisatholi kahle. Noma uyangifuna wena noma angisakutholi kahle noma uyangifuna yini. Hawu, sawubona wewelile, uyaphila? Hayi nasiyaphila, kwenzenjani manje? Ngafike ngathi hawu, wafika ngathi wahambisana nami aqede manje waphinda futhi wangiloma manje kwenzenjani? Kwenzenjani manje? Wase ungishaya kangaka manje ngoba uwena phela owathi ngi-right, wathi angiyeke la kusho ukuthi kwenzenjani manje?